I-DA yethula uphenyo ngevidiyo yolimi olucwaswa ngokwebala kulandelwa ukumiswa kukaRenaldo Gows. I-DA isisukumise ngesivinini imisa ilungu layo lePhalamende elingundabuzekwayo uRenaldo Gows osezolahlekelwa yizimfanelo eziningi ezixhaswe ngabakhokhi bentela okuhlanganisa iholo lika-R1.27 million ngonyaka, i-medical aid exhaswe kanye nezindiza zamahhala. I-South African Human Rights Commission nayo isikhiphe isitatimende sokuthi izothathela uGows izinyathelo zomthetho enkantolo yokulingana. Kill the fucking Kaffers, kill all the fucking niggers. That's all I've got to fucking say. Kill all the Kaffers, kill all the fucking niggers. uGows usenkingeni ngamavidiyo acwasa ngokwebala nokucwasa izitabane awathatha eminyakeni engu-15 edlule asanda kugqama kulandela ukufundiswa kwakhe ePhalamende likazwelonke njengengxenye yokuphatha kwe-7th Parliament. NgoLwesithathu, amalungu amaningana e-DA atshele abezindaba ukuthi iqembu libambe ochwepheshe ukuthi baqinisekise ukuthi ividiyo eyodwa lapho uGows ebiza abantu baseNingizimu Afrika ephindelela ngo-K-word kanye negama eliqala ngo-N, amagama ayindelelo ayesetshenziswa ngesikhathi sobandlululo. Kule vidiyo uGows uzwakala ethi, "Kulungile-ke, kunezinto ezimbalwa engifuna ukuzisho. Bulala wonke ama-fucking, bulala bonke abantu abamnyama, bulala wonke ama-niggers. Yilokho kuphela engifanele ukukusho, bulala wonke ama-Garfield, bulala wonke ama-niggers." Ngesikhathi iqembu limbiza ukuthi aziphendulele kuthiwa uGows wathi ividiyo ingumbombayi futhi kungenzeka ukuthi ithathwe kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje njengamathuluzi e-AI. NgoLwesithathu, uSotswebhu we-DA ePhalamende uSiviwe Gwarube utshele abezindaba ukuthi iqembu selilubonile lolu daba oselunyiselwe esigungwini esiphezulu esithatha izinqumo esiholwa nguNkosikazi Helen Zille. "Siwabonile amavidiyo asevelile athathwa eminyakeni engu-16 edlule yilungu lePhalamende kwikhokhokhasi yethu. Yebo, siyakhuza noma yiluphi uhlobo lokucwasa ngokwebala nokucwasa abantu abathandana ngobulili obufanayo nganoma yiluphi uhlobo, ngoba akukhona lokho thina njengenhlangano esikumelayo. Ngakho-ke indaba isikusihlalo womkhandlu wobumbano ukuze abhekane nayo, evela eqenjini. Umbono wezepolitiki nokubona okumele kwenziwe. Ubunzima lapha ukuthi lawo amavidiyo enziwa umuntu ongelona ilungu, kodwa kubalulekile ukuthi sigcine isithunzi senhlangano ngoba asikwazi ukuba nabantu abahambisana nalolo hlobo lwemibono eqenjini," kusho uGwarube. NgoLwesithathu ebusuku, uZille uveze ukuthi uma kwenzeka uphenyo luthola ukuthi ividiyo okukhulunywa ngayo iyiqiniso, uzoxoshwa ngaphandle kokupholisa amaseko, okuyisinyathelo asilandelile. Uma ividiyo itholakala iyiqiniso kuphelile ngayo, uzosuza njengelungu lePhalamende. Ulimi olunjalo alunabulungiswa futhi aluvumelekile. Angiboni ukuthi bungathethelelwa kanjani ulimi oluhlambalazayo, kusho uZille etshela abezindaba. Emuva kokumiswa kwakhe, uGows, owake waba yikhansela eNelson Mandela Bay, uzolahlekelwa izimfanelo eziningi ezixhaswe ngabakhokhi bentela okuhlanganisa no-R1.27 million ngonyaka, ngaphezulu ku-R100,000 ngenyanga, iholo, i-medical aid yokuxhaswa kanye nezindiza zamahhala. Uhlu oludlule lwezinhlanga, uGows akajwayelekile ezingxabanweni. Uzishaya isifuba kuma-channel a-YouTube anezinkulungwane zabalandeli, okuyinkundla abekhuluma ngayo nangabezindaba zokucwasa ngokwebala okuvamise ukuthi zingaphikiswa. uGows unqabile izingxoxo nabezindaba ngesikhathi ehambele umcimbi wokugcotshwa kukaMengameli Cyril Ramaphosa e-Union Buildings ngoLwesithathu. Ividiyo uGows umisiwe ngenxa yayo akuyona eyokuqala esanda kuvela emlandweni yakhe. Ngasekuqaleni kwaleli sonto uxolisile ngemuva kwenkulumo yokucwasa ngokwebala eyathatha imizuzu emibili eyayibhekiswe kuJulius Malema ethi "Kill the Blacks" esabalele ezinkundleni zokuxhumana. Ukhiphe isitatimende lapho exolise khona, "Leli culo ngalikhuluma ngo-2016 ngaphinda ngo-2020 ngesikhathi ngithintwa abezindaba ngesikhathi lifakwa ezinkundleni zokuxhumana. Lokhu kwenzeka ngesikhathi owayenguMengameli uZuma ngaleso sikhathi nowayengumholi wentsha uMalema becula izingoma ezibulala abantu ngokwebala labo, ngaphambi kokuba la mazwibela asetshenziswe ezidlangalaleni ngokumelene nami. Ngathumela ingosi ende ye-Facebook ngo-2013 lapho ngaxolisa ngendlela engidlulise ngayo umyalezo wami kumavidiyo ami. Ngiyaziphikisa noma yiziphi izinsolo zokucwasa ngokwebala noma ukucwaswa. Ngiyabona nokho ukuthi umyalezo wami uhlanakazelwe.
uhlanagazelwe kanjani ngendlela owethulwe ngayo yimina futhi ngizibophezela ngokugcwele ngezenzo zomuntu omncane kanye nongavuthiwe. Ngalokho ngiyaxolisa ngokuphelele, ubhale kanje esitatimendeni. Isigameko sikaGauls sifana nowesilisa waseNingizimu Afrika u-Adam Katzavalos owaqopha umlando ngo-2018 ekhuluma ngokucwaswa ngokwebala ngokuntuleka kwabantu abamnyama endaweni yakhe. Wayekade esendaweni yeholide yaphesheya kwezilwandle ethi akukho neyodwa inkathi ebonwayo enyakazisa izulu emhlabeni. Ngo-2019, i-South African Human Rights Commission yamshaya ngenhlawulo ka-200,000 kanye nomyalelo wokuthi axolise. Ngokufana noGauls, waxoshwa ebhizinisini lomndeni wakhe. Uhlu lwezikhalazo elaqalwa uKimberley Jones kubikwa ukuthi lwasetshenziswa umkhandlu wenhlangano ukwakha icala eliqinile elibhekene kanye naye. UJones esiceleni sakhe uthe amavidiyo akamuva kaMnumzane Gauls azungeza ezinkundleni zokuxhumana lapho ephimisela khona izinkulumo zokucwasa abantu bebala, ayisikhumbuzo esiqinile sokuthi singahlehla ngokushesha kangakanani uma ukuziphatha okunjalo kuyekwa kungalawulwa. INingizimu Afrika nohulumeni wayo kazwelonke wobumbano osanda kwamukelwa iyakuqonda ukubaluleka kokusebenza ngokubambisana ukuze kufezeke izinhloso ezifanayo ngaphezu kwabaningi. Ngemuva kokumiswa kukaGauls, i-South African Human Rights Commission ikhiphe isitatimende eyathi izovula icala enkantolo yezokulingana eGqeberha ngokumelene noGauls ngezinsolo zokucwasa ngokwebala okubhalwe ezinkundleni zokuxhumana. Inhlangano ebhekela amalungelo abantu ithe ividiyo ihlanganisa inkulumo enenzondo kanye noma ukuhlukumeza njengoba kucatshangwa ngokwesigaba 10 nonamba 11 zomthetho wokuphromothwa kokulingana nokuvimbela ubandlululo olungafanele. NgoLwesine ekuseni, umengameli wophiko lwentsha ye-ANC uColleen Malachi ukwamukele ukumiswa kukaGauls njengoba bebekubize ngaphambilini. Esithangamini nabezindaba, uMalachi uqhubekile wathi, "Sifisa ukuthi baqhubeke bamxoshe."